Usathana mfundisi wam uyandivala, ndiwoyika uzoma kwezi ndawo. Ndiyakucela usathana osemveni kwam makasuke. Ndiyakucela mfundisi wam undithandazise, ndicela imithandazo. Jesus. Omama abaphakathi kwethu, ndibulisa ootata abaphakathi kwethu, ndibulisa iSunday school nabantwana abancinci abangakwazi uzithethela. Nam ngenye imini ndandiyintombi eyayisindisiwe, ayayixelela abantu ngoYesu. Ndandisindisiwe ndishumayela, ndishumayela kakhulu umfundisi wam kulaa mhlaba seThabantshu. Ndihlabela ndiyintombi eyayisindisiwe, eyayisindisiwe front and back. Endandiyixelela ikwekwe ngoYesu osindisayo, endandiyixelela ngoYesu oyindoda yam. Amen, nditsho ndiyiguqule nayo indoda, ndiyixelele ngoYesu. Nangoku nje bandime kule ndawo ndiyoyika mfundisi wam. Usathana usemveni kwam kalakhaya lam ndiligcinileyo. Ndiyacela, ndicela imithandazo, ndicela ukuthandaziswa nkosi yam. Naxa ndihleli kwelaa khaya lam ndingenabani, ndinganamntana kamama oza ekhaya ozondikroba, akho mntana asekhaya ozayo, ndim ndedwa nomzalwane uArhi noAthi qha. Endiyaleza kakhulu unyanam kwindawo yaseNaisna, akafuni ukuza kum. Ndiyathandaza, ndiyamcela, ndiyamcenga makaze kum, Thixo onamandla wonke. Akayazi noba imali ndiyayinikwa, kodwa ndamkhulisa nzima. Endibeka uAthi enkosi, uAthi enkosi umntanam endizamolusa ngoDisemba, ananto esandleni, andiphangeli, ndigcinela khaya. Cela imithandazo mfundisi wam, andinanto esandleni kodwa ke ndithemba uYesu, ndithemba uYesu mfundisi wam. Ndiyakucela mfundisi wam, cela umthandazise xa ulele ebusuku kulaa ndlu kamalume, ndicela uze uthandaze ngam. Ndiyakucela mfundisi wam, ndiyakucela mfundisi wam. Usathana usemveni kwam, usathana usemveni kwam ngalo lonke ixesha. Ukushumayela, ukucula ingoma ndinayo, ukuthandaza yonke into ndinayo. UThixo undiphile zonke izinto, but ndibanjwe ngusathana mfundisi wam, undibambile, udlala ngam. Imvuselelo ndiyayazi, ndisuka kuyo, ndiyihambile kakhulu kwazalali zaseQonce, ePiltini, ezinyoka, eThembeni, oMbaxa, oGubevu, ndisuka kwazalali ndihambe ndishumayela, ndihambe ndivuselela ngelawuspeaker esitratweni, ndixelela abantu ngoYesu. Akho nto ndingakwazi uyenza. Ntona usathana se-7 usemveni kwam, amagqurha ase-7 afuna la mhlaba sekhaya. Ndiyathandaza mfundisi, ndiyathandaza ngamaxesha onke, cela undoyisele nakwezinye iinto endisazenzayo. Oh nkosi yam, ndiyakucela bawo, yiba nam ngamaxesha kwelaa khaya lam, sendishiywe ngumamam notatam. Oh nkosi yam, yiba nam kwelaa khaya, iba livumela imandi, tshisa ngegazi lakho kwelaa khaya. Hey nkosi yam, ndiyakuthandaza bawo, ngegama lakho Jesu iyakhanya. Amen. Amen. Bani mani makulungiswe ubungqina, ikhona into eshotayo apha. Igama lam ndingubani, ndingubani. Sindisiwa ndifuna loo pati, ikhona into eshotayo kobu bungqina mayilungiswe. Amen. Buya mama wam, suka ukulungiswa ngomnye umntu ubungqina bakho, umntu obumoshileyo. Sicela nawe umama phaa ngasemva usintrodyusanga kakuhle, ikhona into eqhwalelayo. Cela uze uzolaluka ubungqina bakho. Nika ulandele emveni kwakho kuba kuseqale yena. Siyavana? Bantu bakavile 87. Xa ndicela uyiphinda le nto mhlawumbi ayizuthethwa, siyavana? Xa ungqina mntu wakwa-7, andithi mos thetha phezulu. Ubana ngaba kukho umfana okuproposayo uthi ufuna uthandana nawe, andithi uthi ndinomntu endinaye, anditsho? Wena mamsa utshatile, anditsho? Uthi nditshatile.